Mawunengane yentombazane ngicela uyinikeze ifoni. If you have a young girl, ngicela umnikeze ifoni. 5 rules for young girls. 5 rules for young girls. Rule number 1. Umfana mayekutshela ukuthi uyakuthanda unamanga. Ayikho nje into uzoyithanda umfana nje nisa high school. Akusilo umthando la ngempela leyo. Unamanga nje. Noma mayekutshela ukuthi umuhle, umtshela ukuthi uyazi, umtshele nje ukuthi uyazi, because oyena umuntu ekufanele umkholo mayekutshela ukuthi umuhle uma wakho nobaba wakho. Yibona abantu that actually mean that mabekusho ukuthi umuhle, yabo. So nje umfana nje, manise high school nje umfana nje ezothi uyakuthanda unamanga ayikho leyo nto leyo. That's rule number 1. Rule number 2. Make sure uyatholakala at all times. Makuwukuthi umzali wakho ukuthengelile ifoni, usuke kuthengele for izathu. Hayi ukuthi uhlale ku TikTok ngaso sonke isikhathi mayidinga ngakutholi. Kunzima this day and age for ingane ezincane zamantombazane and for women in general. So make sure ukuthi uyatholakala at all times. Ifoni yakho ichargiwe uyatholakala uma wakho mayekufonela noma ubaba wakho ekufonela akuthole. Kungabikho nje isikhathi la wena ifoni yakho off ngoba izwe siphila kulona lilungile. That's rule number 2. Rule number 3. The saying that says dress how you want to be addressed, it means something. Indlela ogqoka ngayo, it shows ukuthi what kind of person you are and how you are carrying yourself. Ngoba mina, for example, if I go out ngigqoke insuti, I'm wearing a full suit, abantu bazongihlonipha ngendlela engigqoke ngayo. So makuwukuthi uye esikoleni, make sure you look presentable. Make sure ukuthi awugqokile nje sengathi nje uye ephathini noma uye clubini. Respect yourself, respect your body. Mawugqoke iuniform yesikole, enza sure ukuthi ugqoke iuniform yesikole. It doesn't need to be ukuthi icishe kuvela amathanga wakho wonke. There's no need for that ngoba phela uyofunda, yabo. So dress how you want to be addressed. Mawukuthi ufuna ukuthi umphakathi ukuhloniphe nabantu bakuhloniphe, ufuneka uyihloniphe wena kuqala. That's rule number 3. Rule number 4. Your books are your best friend. Uyizwa le saying lethi books before boys because boys bring babies. It's true. Books before boys. Oh, yeah, your books are your best friend. Do you know how nice it is to be an independent woman? Do you know how nice it is to be, those rich aunt vibes? Ube neinto zakho nje. Ungayidingi nje indoda nje isuke sekuyi-edition kuwena. Hayi ukuthi i-need. Akusiyi basic need. Uneinto zakho nje. It's not that ukuthi manje indoda mayifika ithi yakuthanda ufuna indoda enemali. Unezimali zakho. Alright. Kumnandi kabi. When I see young women who are successful, it's so inspiring. It's so inspiring. So, uyabona njengoba manje usanethuba, usafunda umatric noma ufunda grade 10 noma ufunda grade 9, enza sure ngiyanitshela, there's nothing that is better than being an independent woman. Imnandi kabi nje leyo nto leyo. So nje respect your books. Your books are your best friend, even more than your best friend. Your books are your best friend. That's rule number 4. Rule number 5, last but not least, rule number 5. Social media validation is not real validation, bafethu. Yes, nganyam. Social media, uyabona, if you like going on social media and you like posting, your body and whatnot. Yes, amajitas will comment. They're gonna comment. Way older guys are gonna comment, whatever. That's not real validation. Isuke nje yodwa nje into abayifunayo. Yilena ke kungafanele bayithole kuwena. Yabo leyo nto. So social media validation is not real validation. Your parents have validated you enough. Abazali bakho sebekuvalidatile. Ubaba wakho sekutshela ukuthi umuhle, awudingi omunye umfana akutshela ukuthi umuhle. Uma wakho akutshela ukuthi umuhle, awudingi omunye umfana ukuthi akutshela ukuthi umuhle. Fanele uzazi ukuthi ngimuhle vele. So nje social media is not a real place. So if wena uyathanda ukuthi uposte on social media, uposte into zakho, remember ukuthi abantu baku social media bangakujikela noma yini. It's not real validation. Don't come on social media and seek validation. You are enough unjengobunjalo. Yeah, that's 5 rules for young girls. Danko.